Osanbona. Yebo. Mesa uhezekiya ethi mathambo hlangana. Hayi Manomusa. Ntombi. Njani sisi? Kuyaphila njani? Siyaphila ntombazane. Yeah. Hey, Nkosiyami, ngifikelwa umuntu phela lapha kwami ngibona ngizala kwakho nje. Isho uphindi. Ngiyayibona imoto engqofu lapha yana ngithi engabe imoto kabani leyana. Ngeke nje kube ungonene na kancane. Ungonene ngiyazazi zithandwa lezi eziqoqekile. Hayi, ngifikelwe ipunyela lapha Masibisi uyamkhumbula umfana lo wakamsana uJerry. uJerry lokhuluma nje ukuthi umfana. Hayi ngeke. uJerry umfana Jerry imoto. uJerry. uJerry lo engathi unolimo olukhulu. Lo nolimo ogcola umlomo uJerry umfana uye ngitshela. Ningabenzwana kodwa matha. Umngani wami. Ngoba ngangeze ngisole nje ngathi khona intwana kodwa ngabe ngabona hayi. Akwakungani nje hawu uyithithizela kangaka. Akwathithiza kuJerry. Uvelaphi? Uyasho nje sebekhe ngapha ngazi uqhamuka kuphi ngapha koThekwini asebahlala koMawoti kuphi kulezo ndawo. Uthi usaba nomzi lapho koMawoti. Kusho ukuthi usebenza kahle kumuntu. Hayi usebenza kahle. Ngeke mbhemi imoto. Usazowaganwa hayibo kade ngitshengisana nayithombe lapha. Awayezokuletha wayengabe ulethe phela wonta yethu lo muntu oyengaba ngabakaganiwe. Hayi waganwa Masibisi wakhanwa enhle inkosikazi lo ingqomo indoda nje phela umhlophe sihlophekazi uyabona hayi cha wahamba impela. Hamba kahle. Hayi gawulezi izweni into. uJerry unenkinga lana sisi. Inkinga nekhona ungixoxela nje phela kube ngevethi mhlawumbe uzele yona lapha kwami kodwa nje uyixoxe sakudlula. Kodwa ngase ngibothi cha uqondane kahle ukuthi ayixoxele mina lenkinga ngoba imina engizomsiza. Okay. Imina nje ngizomsiza. uJerry ke uyazi lenhlobo kaJerry ke lenhlobo enemali ke bayathanda ukuthi bahlale ukuthi uma nengane eyodwa njengamanje. Iguli ke vele zenza njalo umuntu uba nengane eyodwa emva kalokho bese yenza lokho ukuthi adopt yabona. Hambe thathe izingane zabantu ayi-adopteke. Thathe lokho mhlawumbe izintandane. Hayi makatha. Abanye abenzi ngamabomu kusuke kuyona engasavumi ingane yakwethu. Ubona ukuthi ngoba ebona ukuthi amandla ayavuma ukuthi abe nabantwana no akusavumi kuyena ukuthi abenze abakhe abese kathathe laba basuke bedinga ukuthatha. Kunjalo ke sisuJerry ke ungixoxele sakudlula ke esho nje ngisithombe ke zomndeni wakhe usiyasho ukuthi bazama ngazi uku-adopta ke. Angixoxele ukuthi angazi ke inkinga la ukuthi kuthatha isikhathi. Mawusuku uzo-adopta ingane angazi kunezinto eziningi nje kuya-interview akwenziwani. Nephela kusuke kwenzelwa matha ukuthi kubonakala ukuthi umuntu okahleni ukuthi angathatha ingane. Phela noma ngaba isuke kuyithiwa ingane kanjalo kodwa yona kusuke ingane igcina ingane yomuntu. Hayi sesingavela ngagxuma ngahlala mangisezwe le ndaba ukuthi uJerry uthi uswele ingane hayibo ngathi hayibona uJerry ganga. uJerry phela mefuna ingane ngavela ngamthatha mina ingane igcwele igceke kaGumede. Makatha. Ngathi Jerry ungabusaka ukuthi izingane nje zigcwele igceke. Uzodotisa ingane zikakhululiwe? Yebo. Hayi phela imaki ngikukhumbuza. Ukhulelwe umfazi omunye sisi noma ngaba ukhulile uzalo wena kodwa umfazi ngokwakhe izingane ezakhe uyazimithela zona sisi. Sinaboyise bazo bayaphila. Awukwazi wena unalo ilungelo wena. Awunalo ilungelo lokudotisa ngezingane zakhululiwe. Ngisho njalo ngathi Jerry ufike ekhaya ufike estopini samabhasi impela la ekhaya ezingane. Hayi sisi. Ngamtshela ke ngajabula ngoba Masibisi yazi enye into ngibuka indaba yemali phela sisi njobe nemali nje kunemali engizoyithola ngithi mangimnika ingane ngimnika ingane. Ziyadayisa manje izingane. Thatha imali mina ngimnika ingane thatha. Ziyadayisa vele izingane. Hayi uthi usuke angidayisa angimdayiseli kodwa nje indlela ukuthi angibonge. Ngoba phela ngeke ngimzame ngengane bese nganginikeza ilutho ebenemali. Hayi makatha. Ngibone kanjalo. Uqalile ke futhi lento yakho. Kodwa Masibisi hayi angifuni uqamba manga kubuye kwababhlungu nje phela ngoba phela izingane zakhuliwe ngiyazithanda uyabona. Ngiyayithanda ingane zakhuluwa phela kufanele ukuthi ezami ngiyayikhulisa oqomora. Ngabona ngathi ngeke Jerry mfowethu ngeke kulunge. Bovela ubheda. Ngavele ngamchitha ngathi hayi ngeke kulunge. Kwakuthi uyayicabanga nokuyicabanga nje ukuthi bovela ubheda. Yiloko uqina kwakho ngidayisa ngengane zabantu ayibona ngibolo. Kodwa ke Masibisi ngoba bengisacabanga le ndaba emali imali leyana. uJerry nje angasinikeza imali engeke siyicoshe phansi. Ngathi angize kuwena. Masihlangana nawe nje sizophuma nalo icebo. Icebo lani? Lokuthi siyithole ingane sisi. Ngathi nje abo Masibisi masihlangana naye sizoyithola ingane. Hayi ungangifaki lapha. Ngimpakisile nje ngithe iMaJerry ngizobuya naye ingane. Hayi uhambe umtshela sisi ukuthi uhlulekile ayikho into ongayenza wena ngoba vele wena ayikho into ongayenza. Cha bo sisi yazi njalo Masibisi mina nawe nje singaphela kamnandi kanjani. Hayi matha ngicela ukhipha into engasibisi kulento yakho. Ungangifaki mina. Cha belula futhi okwakho angisho nanokuthi icabanga kusona into ongazi uyicabanga le isivele sikhona nje sixazululo. Pho uzongenzeni mina ngathi nasixazululo ngizocela nje la sisi ngavela ngani noma usumgezileni usigoqa ngicela usigoqa. Awushona ngala ngifuna ukumeka. Ngicela usigoqa phela ingane kaMbongeni ngiyacela Nkosi yami. Ngisibuyela ngala ngineke. Unekani manje Masibisi ngoba phela uJerry ulindile lapha ufuna ingane. Angizwe uzongibhedela.
Ngizongibhedela ukhuluma ngengane kaMongeni. Uhlulekile ukuthatha ezomntana wakho ufuna ukuthatha ezomntana eyomntana wami ingane. Wemasibisi. Uyabona ukuthi uyangidelela matha? Chabo. Uyabona ukuthi uyangidelela? Masibisi lento elula. Yini elula? Njoba ngithe mina kube ebhlungu ngoba ingane zakhulu. Kube ebhlungu ngoba ingane zakhe zegazi. Umbongeni vele sonke siyazi ukuthi le ngane iyibhantshi vele. Akusona yakho umbongeni. Ngathi iyeke nje ukukhuluma ngamabhantshi. Kumina kuzoba bhlungu ngoba ngathi kuwena iyeke indaba yokukhuluma ngamabhantshi. Ngoba ngizothi mase ngikhuluma ngiyena mina umuntu okhuluma indaba zabantu. Angifuni ukukhuluma indaba zabantu. Ngathi kuwena iyeke indaba okuhlela ukukhuluma ngendaba zamabhantshi. Ngoba nami kukhona into engiyaziyo ngendaba zamabhantshi. Kodwa ngiyikhulumi ngumuntu. Kodwa masibisi songaze ukukhuluma ngawo phela le ngane akusona ngishona nomzukulu wakho. Kukhona nami into engiyaziyo ngendaba yebhantshi kodwa ngiyikhuluma ngumuntu. Ngabo masibisi uyangibambezela mina ngikhuluma indaba zezimali lana. Sizothola itshele imali masibisi. Angiyifuni imali. Sizohlukaniselana. Angiyifuni. Ungathola ngisho 10,000. Angiyudingi. Empeleni mina masibisi ngizwela wena la ngicabangela wena. Ngizwela wena ngoba uyangishona le kwakho wena uyokhuluma noJeri umtshela ukuthi awunangane ozofisana ngayo. Manje vele masibisi uhlukumezekile wena. Ihlukunyezwa yini? Ukukhulisa ingane yomuntu ongayazi. Ingane mbongo phela. Ubani angiyazi? Awu le ngane nje uyabona nokuthi nje ayifani kwanombongeni akuyikwaku. Ungoneni uyafana noyise? Ngiyeke indaba kangoni. Angiyeki. Angisayiyekiki. Ungoneni uyafana noyise? Ayibo bayafana. Kodwa ngisho indaba ukuthi into efanayo kwenale ngishoyo ukuthi ingane kaMbongeni iyafana noMbongeni. Kodwa ke phela uJeri ufuna ingane encane angithi ngeke azathatha ungoni. Hayi angifuni ke mina nayo. Hayi masibisa unosunqaba nengane. Angithi unqabile nezomntana wakho. Akusona ngisho yakho lengane. Unqabile nje nengane zomntana wakho. Ezomntana uMbongeni akusona yakhe lengane. Uyagula wena. Uyagula la. Futhi kahle kahle ngizosiza ngoba kunini masibisa udlala nengane ongayazi. Sukushona le. Kunini udlala nengane ongayazi. Hambe kwakho ngifuna isizo lakho. Masibisa awulethe ingane Nkosi yami. Uyakwazi ukuhamba uye kwakho umuntu methi yakwakho. Wesiguqa. Akusiguqa lana uhambile noma ngakho usigubha useclinic. Ngiyacela Nkosi yami. Uye eclinic. Baye kuliphi iclinic masibisa anginesonto uzama ubashone. Baye kuphi sisi? Eclinic yasentunjambili. Kude kanje namanje bawubuya nini lapha? Usuka ushona lena wena. Uzolinda kuJeri yezwa ngiyacela sisi ufonele into lontombazane leso uJeri phela uyaphila la ekhanda sisi uyezwana. Yabona nje ubushile eqaleni ukuthi ubexoxela. Ubengazi ukuthi uxoxelele labathe khona manje uthama umshiya wathi uyapi? Ngisho la ngathi ngiyomzabela ingane. Ngathi ngizobuya nawe eJeri. Wavuma naye. Uhlalile phela ubelokho ehleka mhlawumbe beyithi athi ngiyadlala. Yabona lehleka nje ubecasa uyadlala ngempela. Mase ngisebenza imali awulethi awufonele intombazane iplonto ngifuna ingane. Awusuke ngineke. Cha ngizoyilinda ke sesingane ngeke ngihambe ngayitholile. Usuka ke ngiyaneka la. Kodwa yabona manje sophuthwa imali. Kwani ungasho ngathi ingane. Ngitshela ngasa ngiyidinga imali kanti le ntombazane njani? Hayi masibisa uzame ngempela uzame yabona. Sizohlukaniselana sisi. Matha ungizwe mangikhuluma nawe uyangilalela. Ungawuphika no10,000 Angiyufuni ngithe hambe kwakho. U20 wona unjani? Uyangilibazisa yazi Matha. Nginewashe ngegcwele umuzi ngifuna ukwasha. Ake sithi u25,000. Angiyufuni u25,000 okudayisa abantwana. Uyangizwa ngizini wena? Umuntu vele lena kusona ngisho yakho. Usaze unqabe kangaka ngathi uthi ingane yakho. Inento ezosixabanisa nawe. Uyabona lento izosixabanisa nawe lento yokukhuluma kanje nganaMbongeni. Izosixabanisa. Ngobani? Angiqamba manga. Uyangibhedela. Hayibo. Hamba kwakho. Hamba. Hamba emzini wakho. Ngicela ngcono umfonele uma wazi. Mfonele. Uyakwazi uyakwakho makuthiwa yakwakho. Uyakwazi. Masibisi sophuthelwa imali yazi. Ngiyacela sisi. Makatha. Yabona masibisi. Ake ngehlisa umoya ngane yakwethu ngikutshele kahle. Yabona into okhuluma ngayo. Ngeke yenzeke namhlanje. Ngeke yenzeke kusasa. Ngeke yenzeke nangesonto ezangisho ngenyakoza nangomuphi unyaka ngeke ize yenzeke. Ayenzeki into enjalo. Uyazi makatha lento oyikhulumayo mangatshela uMbongeni. Umbongeni angakubizela amaphoyisa uthi kahle wena la emphakathini udayisa ngabantwana. Cha, phela kuzoba into yami nayo. Hayi ngingangenzi leyo nto wena. Ngingangenzi leyo nto. Ongcono asambe sobabilise lapha kuJeri. Uzofike asichazele ukuthi imali ingasinika yona. Mhlawumbe ungashintsha kwakho. Ufike utshele la ndoda enolumo olugcwele umlomo ukuthi ngithi ayihambe yofefetha le kude. Ingale kuzosikhuluma into esingazazi asikaze sizwe umuntu la uhambe ethenga abantwana. Hamba. uJeri wani yena lo ngibangela isicefe ngoJeri sasinamba sendoda. Awuyazolela nje lokhoze iyekudobusisa ukuthi ithatha isikhathi inemnini ungane ethize. Uzongikhulumele umbhedo la ufuna ukudobutha ingane yomntanami. Kodwa ezomntana akho ufuni nazo. Kuhlakele kabi wena. Siyabonga kulabo abasubscribe ke laba ngasubscribe inkinga yini kuphi? Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakhona ngaboni fanele subscribe nina niboni. Ubakafelani pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke ni like and comment lapha. Hayi. Makwethu. Kube njalo ke ingane zakwethu siyabonga ke bye. Ngabhayini.